South Africa siyabingelela kuphi nakuphi lana khona nasemazweni aphesheya sibingelela umduduzo wamkhwanazi sivela kwenhlangano Ithuleni Organization. Sihlangano okelekela abantu ezinkingeni zabo kulezi abasuke beletha kuthina nathi sikwazi ukuphendula kuzona ngamandla suke sinawo ngaleso sikhathi. Singeke abantu sabanelisa bonke kodwa nathi siyesizame ukuphusha ngamandla ethu nathi ukuthi sidla amaningi esakeni noma singeke sawaqeda kodwa ke sithi sizamile ongangamandla ethu. So namhlanje ke kokuhlukile sinomfowethu naye osicela ukuthi azobe kudaba lwakhe abone ukuthi uyalithola yini usizo. Usizo ke liswele ngakuthi mhlawumbe lize livele kuthina esashe esithuleleni. Nani South Africa lapho nabantu abakhomentayo nabantu ababukela izinto esuke sizenza bayakwazi nabo ukuphakamisa izandla balekelele. So umuntu uma ngabe sifukeze kuthina kuyenzeka ukuthi into ezenayo thina sikwazi ukumsiza kuyona kodwa ke ngabandla abantu abazoqhamuka abanolwazi ukuthi hayi thina siyacela ukufaka ukuthi asizakale. So ke nawe ungezi mawuthi uhlambula uhlele khona ucabanga ukuthi uze kuthina uma ungasizakala mhlawumbe sibe singenayo amandla okusiza ngaleso sikhathi kodwa ke akuthina sodwa sibambisene ngeSouth Africa njengoba sithi nesiqubulo sethu kaThuleni umuntu ngabantu sisuke sisho lokho nomfowethu kukhona uzosihlandisa ukuthi yena akhala ngayo. Sawubona mntaba. Sawubona mfethu. Siyaphila njani mfethu? Ngizothi ngiphilile mfethu. Yebo. Igama bani? uNkosi Mthethwa. Kephi nendawo? Ngizalele Ndwedwe ngokuhamba ke ngaba senanda ngahlala noma eNanda ngakumuzi kama nobaba ngasuka eNanda ngaya eWhite Bank. Ngasuka eWhite Bank ngase ngiba seNew German. Okay. Ukhala ngani ba? Mfethu nginenkinga lana yokufa yokugula engakwazi ukuthi ukugula lokho okwakhiwe kanjani ngoba ngigula ukugula kodwa wena mungibuka nje nawe uyabona ukuthi mina ubone ngathi angiguli. Yeah. Angisangani futhi ekhanda. Yeah. Kodwa ngendlela engigula ngayo mangabe uyibona ezinye izimpawu noma izinto ezenzeka kumina ubone ukuthi cha lo muntu ogula ngempela. Kuba nasekhaya impela kuyinkinga nje. Lokugula nje kuyinkinga kuphethe kabi wonke umuntu ngoba bayazama bangilekelele nangamasenti uthola ukuthi kodwa akushayi khona. Ukugula kuni lokho? Izilwane lezi zikhuluma kumina mfethu ubusuku nemini 24/7. Ilwane otikolosha? Angizazi ukuthi ilwane ezini kodwa zinamagama azo. Angazi noma ngawasho yini ngoba amagama abantu futhi amagama abantu engiwaziyo engade ngiphilisana nabo. Omunye umngani wami, omunye intombi yami, omunye ngizokusho nje ukuthi intombi yami ngoba nonkosikazi wami uyakwazi lokho. Omunye umfana nje usemncane kodwa ngimaze la ngimazele khona ngalo omngani wami. Khona endaweni nje ku-White Bank la bengihlala khona ngicabanga ukuthi ngifike ngabo 2007 khona. Kwenzakalani baba? Ilwane ebiza ngamagama owaziyo ngabaqhabuki kodwa zona ziyilwane. Kodwa zona ziyilwane. Yeah. And iziyangigulisa lento ingiqale kusukela ngo2012 ngifika eNew German 2012. Umsebenzi nguyeke ngomhla bani 30 June 2015 ngahluleka. Ngathi no ake ngi resign. Mhlambe lento ngizokwazi ukuyilapha nginesikhathi. Ngisizakale bese ngikwazi mhlambe ukushaya isidudla. Hayi lutho. Hayi akwenzekanga. Kuphele kwamali engangithi nginayo. Angisena lutho. Kodwa ukufa nje kude kungiququdile nje. Kungiququdile. Kwenza imhlola nje into ongayeke uyazi. Mekuthi kuyayenza into ethize manje kuzoyenza ngizwe noma ingeke ibone umunye umuntu eseceleni kodwa ngizwe iyayenza ke lento le noma lokho okuyibiza ngosibani bani kuyayenza lento le yenze ngempela angikwazi mina ukukhululeka ngiyacontrolwa ubusuku nemini uma ngabe njoba ngizwa ngoshozela nje kubhlungu umphimbo wonke la ngiphethe umkhuhlane ongewona umkhuhlane
Ngikhwehlela endlini omama baze banezingane kusukume tatazele noma coffee mix chabani bani. Athi umama angiyazi ukuthi uzothi lento ngeke izisizwe i-coffee mixture lento akuyona umkhuhlane njengamanje nje ngiphethe umkhuhlane ngiyafa kodwa ngiyazi ukuthi akuwona umkhuhlane izwi alikho angazi noma ukuthi ngiza la mengiza la kuyakhuluma ucathi uzosizakala yini lapho yakhona mhlambe mesizakala lo muntu uzosenza kabi ngingabe ngisazi ukuthi uzosenza kabi ngoba ngizobe ngenza kabi mhlambe ngosizo ngizothola ngenza kabi izilwane noma ngenza kabi labo engicabanga ukuthi bona ngoba ngiyabazi phela bengade nginabo manje izilwane mesithi sibisane ngomdu umfowethu mhlambe umhleli mhlambe umfowethu nibizane nobabili kanje mdu umhleli hayi akhuluma into ayikhulumayo la ukhuluma into ayikhulumayo akhulume futhi ngezinto engizaziyo nendawo engizaziyo kuhambe mhlambe thola kwesinye isikhathi bazi izinto engingakazi mina ukuthi engingazi ukuthi ngempela ngabe bazazi bakhulume ngezinto ngema background ami engazi ukuthi abawazi kodwa bakhulume ngawo abeyiwona. Yenze njani lento ikhuluma kanjani ithini kuhlukumeza kanjani? Ungihlukumeza kwayo nje ngathi ukukhuluma nje emadlebeni ikhuluma ayikhathali kube kune battery mhlambe ngabe ifama battery mhlambe angabiza imali enkulu kabi mhlambe ibattery ngaphela ngosuku ayikhathali ukukhuluma nemini nobusuku angilali uma kwenzekile ngathola isihlwashana isihlwama ngikhuluma ngezihlwatha ngikhuluma isihlwatha sama-hour khuluma ngezihlwatha mhlambe sika 5 minutes 10 minutes emva kwalokho kuzongivusa ngephuphwane ethize elibhedayo mhlambe lizongithusa mhlambe ngibona inyoka izongigwinya ngiphaphame lapha sekuzokhuluma sekuthola ithuba lokuthi ngikhulume sayokoze kuseke ngingale uyaphendula noma siyaphendulana ngiphendule kungiphendule kungibuze ngikuphendule kungitshela ukuthi awuyi ke endaweni ukuthi phela njengoba nje lana ngizifosile nje bekade ngitshela khona intwana engihlala nayo ngithi mina ayi ngathi uzongiphelezela kusasa ngoba azifuni ngiye kuthuleleni lezi zilwane azifuni ngempela sangibamba ngalo mkhuhlane lo zingibambe ngehlungu kuvela amadumba emzimbeni ukubona nje mina angazi ngabaleka kuningi angina amazinyo mina khona izinyo la alikho ngalikhipha kwadabeka laphuma ilele ngala kuyizona zilishaya ngathi zishaya ngembazo noma isando waphuma igazi engalazi ngahambe ngigcwele igazi ngaze ngafika ekhaya ngivuza nje igazi emlonyeni maybe ngiphethe lento ingiphatha ngandlela ukuthi yabo ngathi ngizosangana yabo kuningi ngilele akulaleki uma zithe noma omunye waso ngegama lakhe athi usibani athi hayi angazi noma ngakhuluma nje ngikhululeke yes ayikhuleka ngizomhodisa namhlanje ngizohuda mina sibe ngibe into nje ivuke ekseni wash bedding and futhi nami angisabe nayo inkinga yokuthi ngithi ngithe ngibheke izingane ngoba ngiyabona ukuthi unazo phela zizokhathala ngizazi ukuthi mina ngiyawasha nje uma zithe zongihodisa zangihodisa ngempela ngiyavuka ekseni ngiyawasha manje uzochama umphethe uchamela umphethe ayinandaba futhi ngikuchamela kuphi zingihluphela ngisekhweni ziyangihlupha ngisekhaya ziyangihlupha nabafethu zangihlupha bangani bami zangihlupha ngithi ngikhuluma nabangani bami mina sengiphakathi nendawo ngilalele zona ngilalela abangani bami bese ngasafuni futhi ngilalela abangani bami zizokwenza something ezongihlupha ukuthi ngihlukane nabangani bami ngize ngibachathe qamba manje angizizwa kahle ngicela ukuyolala unkosikazi wami ukhona uyayibona lento mangabe ziyenza zimphazamisene ekhaya nomndeni amalungu omndeni amanye awathinteki indlela abaye bathinteka ngayo bathi izingane zibona izithunzela yena anje uyasaba nje ukuba nami yabo angisakwazi mina ukuba naye uyasaba ukuba nami nasekamereni awusulala wedwa ngizongashiya ekamereni elikhulu ngayolala kwelinye ikamera ngilala nalo mfana lo bengithi uzongiphelezela namhlanje
Iqhamukapi lento noma khona into wayezama uyenza nesizulu mhlawumbe wena ngaphambili iqhamukapi lento? Ayikho into yesizulu engazama ukuyenza. Iqhamuka kanjani pho? Lento ngoba ngifika eWhite Bank ngangena lutho. Kusho lento ngazi noma iqale ngokuthi mina mhlambe ngenza iphutha ngokuthi kube khona la ngibona khona ngazi. Ngoba manje ubona okunjani mfethu? Labantu intombi. Yabo. Ngoba leli gama la lentombi le intombi yami le. Yabo. Waye nje mina kaze kwaputshuka yaziwa na unkosikazi. Kodwa yona intombi yami. Manje la elwaneni mikhuluma ithi yangidlisa ukuthi ngizwa yona. Mase ngizwa yona yangichutha emalini. Mayise ngichuthile emalini yabona ukuthi no abafowethu eNanda bazodinwa bayibulale bayishisa nomthondo. So ayingifake into ethize yokuthi ngiyogula kancane ekhaya ngifele kumfazi. Hayi lokho njalo hayi ukuthi ngikhuluma njengoba ngikhuluma nawe. Khuluma la nazi emadlebeni. Yabo. Ithi mina kodwa ke ngangiye ngizwe futhi kwesinye isikhathi ngingivushe ebusuku ngingacanga igama layo nje ngivuke inkukhu qamba manga ngithi eyagwaya ngina ngiyofuna ugwayi kanti ngiyakuyona. Hawu mise zithi zona thina sasingaqondile sasingazi lento ithi manje ngithi mina nina niyangibhedela ngoba lento nithi nangayiqondile vele nathi ngifuna ngigule kancane ngize ngife ngifele ekhaya kumfazi ngibhedele yona yonke into yami enginayo engingasazi isizathu ukuthi sangapha kwakuyi relationship mina engangiyazi ukuthi into ekhona. Lento iyaqhubeka kanjalo ke nje iqhubeka kanjalo izenza izimanga nje engingazazi mhlambe khona la engakhombisa khona nje ithombe mase ngenzile mhlambe emzimbeni ngishuthe lento angishutha lento le akuyona into eyivelelele into evezwa yilezi into lezi into evezwa yilabantu. Yabo. So abahamba bathandaza mfethu akukho la engahambile khona mthandazi sangoma nyanga angazi ke noma ngizothi mthakathi ngoba phela ngisuke ngaqondile ukuthatha mina ngisuke ngiqonda ukuyilapha mina bonke benze amahluko angikuboni. Iyaqala kanjani lento? Ingiqala nje ngo2012 ngangise bathroom. Yeah. Ngigezela ukuya emsebenzini angiyange emsebenzini ngalelo langa. Yeah, kwenzakalani? Yavele yakhuluma lento kwaqhamuka amaviyo engathi ize sangweni ngomgwaqo iyahamba. Icula amaculo mhlambe nje kusatoyitoyana nomculo enjalo nje. Yabo. Icule ngathi izongena ngesango. Isango la ingena khona thina abantu. Hayi. Ngizwe lento ngizime ngigeza. Ithi yana geza sheshisa ozalana sambeni. Imbiza ngegama Nkosi sheshisa asambe. Isikhuluma manje ewindini elingemuva lamawindi amancane asemaphakathi. Ngithuke lapho ngishaya ovalo. Ngimemeze unkosikazi athi nkosikazi ayibo kunento kanje naye akayanga emsebenzini ngalelo langa. Ngingasazi noma sahamba imizamo noma sahlala sayikhomololo ngalelo langa kwaze kwahamba kwenza imizamo ngisasebenza ke lapho. Ngena la phuma la akwenzeki lutho. Yabo. Lento yenza imgilingwane ngazi noma kusalamusi magic noma imgilingwane enjani ba? Imgilingwane njengokuthi eminye ke ngifike nje ngilahlekelwe into ngiyiphethe kube yimina enginika umuntu. Khona la ngalahlekelwe 200 kagwayi ngalahlekelwe iselfone ngalahlekelwe ikhadi lase FNB ikhadi futhi la nkosikazi. Ngafika cabanga uzongena etoilet ePinetown. Ngifike nginika umuntu nginika nje angazi ugwayi uyasinda yini. Ikhadi liyasinda yini. Iselfone iyasinda and ngene la etoilet. Ngayinika umuntu kanje. Ngangena etoilet.
Mengiphuma etoilet ngiyochama futhi phela. Mengiphuma etoilet sengifuna into zami. Hayi umuntu usayiphika. Sesiyaxabana lapho ukuthi oh lento ifuna ungixabanisa nabantu. Izingane zinjani ekhaya? Izingane zona zi-affectekile kakhulu kodwa ngokwengqondo nje kukhona ukuthi buye zingisabe nje ukuthi ngathi ziyangisaba. Awuyithethiso. Ziyasho phela ukuthi ngiyathetha nginolaka. Le mama sekhaya umthethisi. Mina ngiye ngizwe sesho nje ngiyabajanga ngibajahe ngezikhwili ngocelemba nami ngingazi mase kukhuluma ngalento awazi ukuthi bashaya akwenzeki ngenhlanhla angazi ngibale imaze yabo ngibathuke ngenze zonke izinto mebesho awukaze uye kubantu abalwana ngengqondo mhlambe no angaze ngaze kufike lapho ngoba futhi nabe ekhaya bathi mangabe lento ithulele nje hayi ngi-right ingenzi lutho physical emzimbeni wami ngi-right. Okay, ufisa sikusiza kanjani thina nto? Mfethu angazi kwi-South Africa ingane zakwethu siyingane zandawonye ukuthi ngingasizakala kanjani mhlawumbe ngithola umuntu ozokwazi ukungisiza lento ekungisizeni kwakhe futhi angazi ukuthi mina mase ngisizakele ngithi ngizothi ngingambonga ngani ngoba angilutho angina zingulopho singibiza ngolopholo futhi singibiza ngolopholo ilahlekelwe into esegarazi ngithathe ngine kumuntu isahala lami lokusikihlahla anginalo kumanje nganike umuntu akhohle sazi ukuthi nganike abantu. Hayi khuluma na South Africa nansi kulalela khuluma nabo ucela usizo. Ngicela nje usizo umuntu onolwazi ngempela nje lwalento angisize nje umuntu owayithatha nje lento angazi ayenze njani ke ngithola ukuphila ngiphila njengabo bonke abantu ngikwazi ukuyilawula ngithi mengivuka ekseni ngizokwenza ukuthi ngiyazi ngizokwenza ukuthi mengithi ngoba angisebenzi phela ngikuthole umsebenzi angazi ngoba ngikuthole neminyaka iyahamba mengivuka ngithi ngifuna ukushanela egcekeni ngivuke ngishanela egcekeni ngithi ngifuna ukwenza ukuthi ngivuke ngenza ukuthi ngoba ngiyeka ngisho ukwenza umsebenzi wasegcekeni endlini khona into ezongenza yona saza ngizophathwa isisu noma ngizophathwa ikhanda noma kuzokwenza khona ezokwenza kanje ngithuke ngasakwazi ukuqeda lento engifuna ukuyenza engiyacela bandla kwethu usizo ningisize angazi mhlawumbe angasangisize hayi kungcono mhlambe ngamsebenzela ngisho ngomsebenzi wezandla mina ngimsebenzele 5 years ngimsebenzi wezandla athi hayi noma athi ngimkorobhela endlini noma ngimcentele igceke noma ngimshayele umoba noma ngiyinto engingayenza le mangase ngikwazi lento nje ilisuke nje iphele kumina ngoba mina angisayena umuntu ophila ngalento nje ngenza into ethandwa yona uma ngiforsa khona into ezongiphatha ngeke ngibanjwe imisipha khona la ngaze ngiyozama ukufaka ama CV komasho aphatha imisipha yavuvukala le ngangihamba ngingathi ngakhumulisha icathulo ngiyofaka lawo ama CV ngoba azifuni zithi lo muntu mengasawuthola umsebenzi lo muntu mengase asinde uyosibulala ngezandla uyosibulala ngomuthi sikhuluma yonke le buye zithi ingcono asibulale ngomuthi hayi ngezandla ngithi mina nina niyakusaba ukufa ngoba nizilwane nina kufa nina kufa abantu beni laba banithume kumina abanifaka kumina noma kufa nina izilwane yabo njabana nje ngikhulumela imsangano nje into engingayazi manje into njengihambe ngibuya nje koMpumalanga province belaphe ndabona kukhula eThekwini la ngihambele koMlazi mhlawumbe sengiye kabili hayi lo manje siyabonga imhlungu into ebhekene nayo mntaba bebo ngoba usithola na usuphila impilo ongayazi manje yabo wangana le mpilo ngathi na uNkulunkulu wakudala ukuthi uyiphila kodwa but mhlambe into zabantu noma sazo ukuthi into zokwenziwa noma yini lebhekene nayo ngoba indlela oyichaza ngayo uyezwa khona ukuthi into engajwayelekile le ekuphethe
hayi nami yangithusa kakhulu. Njengoba wathi-ke ucela nawo usizo le-South Africa mhlawumbe babathandazi nabalaphi bendabuko ngiyacabanga ukuthi bakhona bangavela mhlawumbe ukuthi bangakulapha kule nto obhekene nayo. Hayi bese mithe into ongayazi ngoba uma uxoxela umuntu omunye avela athuka abaleke eduze kwakho. Yeah. Athi umunye hayi lento nje angiyazi mina awuthi ngisuke eduze kwakho ayibo izongena kumina. Ngithi mina hayibo ngeke ingene kumina lento iyafakwa kumina. Yafa ukuthi yayifakelwani angazi ukuthi yayifakelwani. Hayi siyabonga South Africa. Siyanicela kungaba nosizo ekusizeni umfowethu kulesi mabhekene naso ngoba baningi abantu abaloku befona bekhala ngayo lento eyilwane bahleli kabi. Ungasibona wena ekhaya uphephile upholile unganankinga but awazi kamakhlwane wakho ukuthi babhekene nani. Ngoba abanye abantu bayabasabe ngisho ukukhuluma benenkinga ezinjengalezi. Ifane nje ukuthi mhlawumbe uzobona ukuthi bazomhleka bahlekise ngayo kodwa ke kube ukufa kudla yena. So ke usizo siluthola ngaphandle ebantwini. Khuluma siphume siyofuna usizo ukwazi ukulekeleleka. Siyathemba ukuthi nomfowethu bazovela abantu abangabazi mhlawumbe ukum-advise nomfowethu nokuthi babe mhlawumbe ukuthi kephi bengasizakala khona nalabo abanosizo ke baziveze nabo sikwazi ukusirifayela umfowethu. Siyabonga. Nisale kahle emakhaya. Ngiyabonga. Siyabonga.